Bethu ucila ibeko bani. Thatha ucila ibeko ezweni just comment baphawula abantu. Nanka. Umlungu ngoba Ithi abamgidi istory bafethu. Ubamgidi uba igama lammeli bamgidi. Awusamkhumbula igama. Ufuna ukutshela bamgidi wena umuntu ophethe imali zakhe awumazi igama nesibongo. Kodwa mfuthu ukuhlukumezeka. Ukuhlukumezeka. Ngoba lo Mthembile ummeli ngathi ngoba uMthembile. Ngizanga negama. Uyena wangibuza ukuthi ngingubani. Wangazisho yena. Wangasho yena. Bafethu indaba yabamgidi bafethu i-serious ngempela. Singayibuka nje siyithathe sakudlala mhlawumbe ngoba mhlawumbe sifuna ukugain ama followers. Lento serious bafethu ibhlungu. Mangicacisa nje kakhulu bafethu. Bamgidi kade wayicela ivideo matatazela yakhumbona? Yebo futhi. Kade ayicela ivideo. Ayengikubuze. Khona bezokubona kahle abantu. Ayengibuze la nyamba. Usho ukuthi manje uma ubhekisisa kahle mangase sikwazi ukuthola yena umlungu lo wekhona nomlungu. Cha noma sithola abanje ebank bamgidi. Abantu abangithi mina kusasa sovuka siye bank. Noma sithola abanje isystem phela into yasema bank ihamba ngecomputer. Yeah. Ngisho kuthiwa sithola abanje. Imali yakho makuthi ummeli wayithola phandle mawuhlapha wafumbathiswa ke ngeke kuvele kwesystem lo. Basazoqhubeka bakutshela lento ebayisho ukuthi imali yakhe intanto emoyeni ndoba bekutshena lezo zinto. Mina okungimangazayo nengingazange kubuze ekuqaleni yiloko ngitshena wena manje uthi igama lammeli awulazi wasibonga awusazi. Yena lo mmeli wayeza acabanga ukuthatha wayeza kucala ukusebenza ngengazange azayichaze lutho nje. Mina yazi kule video yokuqala bamngitha mfuqama ngithi abantu bayamsukela ummeli ngoba baningi abantu kade bethi hayi ummeli uyisigebengu ukhona ubugebengu abenzile ufumbathisiwe sengiqala ukusola. Yazi nengisolisayo ngisolisa ukuthi kanjani ummeli ungalazi ioffice Indabila. ngoba phela for sure kwakukhona la ezothi gibela uze endaweni ukuthi wehle endaweni ukuthi uze eoffice nababani. Yabona. Phela ihlale ePort. Kodwa mfowethu yonke into inesignature negama nesibongo. Okugcinwe ikhompyutha. Kodwa yabona lokhu ukuthi kubuyele kuleya file lo mfana wasesibhedlela lo walimali lo la. Lo walimali. Into edinga obabu Ayanda Msweni. No Bhuti Mdule. Thina sinawo amandla khehle lami. Hayi asinawo amandla okwenza nona. Thina nje sibeka istory sakho la. Onamandla okukulekelela asondele eduze kwakho. Akulekelele ikona okucilayo lokho khehle. Yabona ikhona okucelayo. Because kade ongicela shema umakebo awukungithathe nami ungibekelana kuze abantu babone ukuthi nginenkinga. Udlimbo yangothi ithi umuntu enikiwe isingo. Enikiwe isingo. Kodwa na ulofu phela u2 million. Futhi le video ngeke bafu. Hayibo yazi ngizama ukuvula ipage ku YouTube. Kuyaholwa phela ku YouTube. Yahola. Hayi uma soba nemali. Sihamba ke bhano umathatazela. Kuyaholwa ku YouTube. Singene kuyona. Abantu abaningi sofisi siqapha ivideo ku TikTok. Mase abonde ama video lawe esinawo bazobona ku YouTube mfethu. Kuthiwa kuyaholwa ku YouTube. Phumele kuona. Nguvulile usukhona abantu bethi abawufollow uYouTube wethu uzinja. Ubhala uzinja bazobona unama video awu2 une video yamatatazeni ne video yagogo. Babheka uzinja. Hayibo bethi kuthiwa kuyaholwa no Facebook kuthiwa kuyaholwa. Ngivulile ke account antifone. Ngivulile i-account ya Facebook. Nayo uzinja futhi. Kuthiwa no Facebook ukhona amangqushana atholwayo. UTikTok kwakuthiwa izathenga hayi baba kuyaholwa la. Ayikho imali lana ayikho imali. Hawu TikTok awunamali uTikTok udlala ngabantu. Hakuthiwa YouTube iyabulawa imali ku YouTube. Kuthiwa nomuzi ungawuthenga bamngidi. Ngathi ngiyabona sekuhlala emhlanga. Ayi ngiyakutshena bamngidi ayi. Ngathi ngiyabona sengihlala emhlanga. Ama video sosiwafaka ku YouTube manje. uYouTube usinawo. Hayi bamngidi ngeke istory sakho khehla lama ufuna sithole umuntu ozokulekelela. Esiyathanda siyakhuleka kuba Ayanda Msweni. No Bhuti Mdu ayisiyakhuleka kulezi insizwa. Yabo lase bank mina ngiyazi meke bayithinta le ndaba le. Kukhona abazobuya nakho. Le yase bank. Le yalensizwa le ungcolosi idinga lensizwa lo X-ray.
Inkinga mina ngizazi ke lezi zinto lezi. Hayi. Ngiyangizazi lezi zinto lezi, hayi. Ngizazi.